Sanibonani guys, igama uNqabile ngiphathela amazwi la eKobaba ngomhla ka 25 August. Hhayi-ke guys, uMusa usondele kancane nje eduze kanina, kancane nje. Wambuza ukuthi ma, ucabanga ukuthi wenzani? Washo uMambokazi ukuthi, yabona Musa mfana wami, ngakuletha kulo mhlaba, ngakunikeza yonke into lo onayo, futhi ngingakwazi nanokuthi ngiyithathe yonke. Wathi, oh, ukuphinde ukuthathe konke ngendlela efanayo, uZwelakhe ethatha yonke into, ngisho nane-allowance yami naye. AyoKhethiwe wacasuka athi, eyi Musa, awukuvula umqondo wena. Ngampela yini uxoshise uZwelakhe lapha enkampanini? Wathi, yeyi, uZwelakhe kumele ahambe enkampanini, azi ukuthi mina ophethe laphaya manje. Wathi, yini oyaziyo ngenkampani wena? Useke warana yiphi inkampani njengoba uhlezi uphuza udakwa? Wathi, kufanele phela ukuthi ngingazi lutho ngenkampani. Angithi ubaba wafundisa uZwelakhe ngoba wayengeke akwazi ukungifundisa mina, angithi ngoba phela uZwelakhe wayela ehlezi la phambi kwamehlo akhe, wakhetha ukufundisa yena kunami. Ayi, wayihosha induku uKhethiwe, le mvubu ephezu kwetafula guys, wamuthi wephu kanye nje uMusa. Hawu Musa, wathi wenzani wena? Uyazi wena ukuthi uMakhumalo kahle kahle izinto zakaMkhize azikufaki vele nakancane wena. Eyi, wathi lalela la, ngifuna ukunitshela nobabili ukuthi imina manje ophethe Mkhize Logistics, inkampani yami leya yamanje. Yeyi, uMambokazi mane wanqapha, wabona ukuthi yazi mani, ngisho methatha le mvubu emshaya lo mfana uyimoshela amandla akhe nje nesikhathi sakhe. Mane wasuka wahamba uMambokazi wabashiya bobabili benoKhethiwe. Khethiwe wasondela la ey'nhlamvini zikamehlo zakhe uMusa, wathi lalela la, ngiyakubona ukuthi wena unempakamo kangaka, uyitshela ukuthi ubaba omdala uyakuthanda. Yeyi, ubaba omdala uyakuyuza wena, yezwa, uzokubonisa amabele enyuka ngiyakutshela, yezwa. Yabo la akukhombisa isayidi lakhe langampela, ubaba omdala uzomthola kahle, uzombona ukuthi uyinhloboni kapende. Eyi uMusa amudla guys lawo mazwi, amudla. Kodwa-ke waqinisela wadla imihlathi. Uthe kusuka lapho wahamba waya ekamereni lakhe-ke uMusa. Eyi, kwafika uBahumi. UBahumi nje ufika ulethwa ukuthi-ke, uZwelakhe akekho right, uyambona ubhuti ukuthi ayi cha, udla ngamapayipi, ukungabi seduze neMkhize Logistics kufana njengokuphuca umama ingane yakhe ayizalayo. Like, hey guys, kubukhuni. Umane nje wathi Musa, ngikupa hubwali wena. Wathi, eyi ngibhizi mina, ngeke ngikwazi ukukhuluma nawe. Wathi, ngiyawukopa hle. Hayi bo, kodwa Nkosi yami uBahumi uthe mefika nje esondela kuMusa wathi, eyi uyazi uZwelakhe into yokuqala angitshela yona mhla ehlangana nami, wathi ufisa ngakho umuzi kababa wakhe, ngiwuvuse umuzi kababa wakhe. Wamane wathi Musa, eyi manje uzongitshela lokho, uzongitshelelani? Wathi, no, ngifuna ukuthi ngikwazise ngoba washo uZwelakhe ukuthi isizathu sokuthi-ke ngivuse umuzi ngimsize yingoba uzibona ene-huge responsibility, and leyo responsibility kwawukuthi akhulise wena ube ile ndoda le acabanga ukuthi ungaba yiyona kusasa. Wathi, hayibo ngampela uZwelakhe washo lokho kuwena? Pho kungani mina ngangitshelanga lokho? Wathi, ngoba nihleze nilwa nje, wena uma ubona uZwelakhe ufisa sengathi ungalwa naye, so akakhoni ukuthi akutshele zonke izinto. Uthe suka lapho wathi uBahumi, eyi yazi Musa, le ndlela ophatha ngayo ubhuti wakho wena uyibona i-right? Wathi, eyi, yabona-ke usuyimoshile, salusuma lapho. Yabona nje bengishilo ukuthi ngibhizi, bengicela ungihambele. uBahumi wathi nje usethi uyahamba, wathi ima kancane futhi, ima kancane. Ngifuna ukusho ukuthi uli-enjoy leliya kamero leliya. Wathi uthini? Wathi no, ngithi nje enjoy leliya kamero. Wathi hayibo Musa, uqonda ukuthini ngalokho? Wathi hhayi lutho. Kubonakala ukuthi nje like kumphuca inkampani uZwelakhe ngathi akukho enough. Usefuna ukumphuca ngisho ikamero imbala ngoba phela nje angithi uyakholwa ubhuti ukuthi uZwelakhe akayona inkosana yakaMkhize. Lapho okubuhlungu kunako konke ukuthi yebo yena uZwelakhe akayena wakaMkhize, kodwa usawuma wakhe uMusa. So kusayingane yakubo, but the way amtreat-a ngakhona guys, ngathi nje angazi umuntu osemgaqweni amcoshe khona, waqeda lapho azomhlalisa lapha kubo.
Guys, kushuthi-ke ngoba wonke umuntu unalento ekuthiwa unembeza etshaliwe ngaphakathi enhlizweni yakhe. Ngisho noma kuthiwa unenhliziyo embi kangakanani kodwa unembeza, uhamba ubuye uvuke. UZwelakhe-ke uvuke ekuseni-ke wagqokela-ke ubhuti jakhethi yakhe, wafakela isikhindi efuna ukuyojoga. Memfu kuyana uMusa ekamereni lakhe. Hhayi angikholwanga nami. Wathi, ya Musa ngakusiza? Wathi, eyi bhuti ngicela ukukhuluma nawe. Wathi, mayelana nani? Wathi, bhuti bekade ngifuna ukusho ukuthi le ndlela ekwenzeke ngayo izolo lapha enkampanini yakona kubanga right. Wathi manje, hayi bo, uZwelakhe waqina naye, wayindoda-ke manje. Wakhombisa nje ngisho ukungaphatheki kabi ukuthi akasasebenza eMkhize Logistics. Wathi Musa bhuti, mekuthi usafuna umsebenzi wakho back, ngithi mina ayikho inkinga, ungabuyela kuwona kodwa ukhulume nobaba omdala. Wathi no, angufuni mina umsebenzi wami back. Ubani othi ngifuna umsebenzi wami back? Right mina. Waqeda lapho wathi khona okunye. Ayi, uMusa wabona ukuthi akancengwa-ke la. Wathi hhayi bhuti akukho okunye. Wathi mekuwukuthi-ke akukho okunye kulungile, Nkosana-ke yakamkhize waqeda wamprasha la ehlombe. Wathi usuyosala kahle-ke mina ngisayindlela, umgwaqo uyangibiza and uvala umnyango mase uphuma la ekamereni. Wabehamba uZwelakhe wamshiya uMusa ey'buza ey'phendula ukuthi hayi bo, uZwelakhe ngampela lona. Yo, akasamncengi-ke ngampela-ke manje uZwelakhe usethi akaqhubeke abe yile nkosana le. Because ukuba inkosana, guys, comes with a lot of responsibility, and is Musa up for that? I don't think so. Guys, ayakupheli-ke lapho. Kushuthi kuphinde kwafika umhlaba. Umhlaba-ke ubezosho into eyodwa ukuthi don't give up bhuti. iMkhize Logistics yaziwo wena. Wena kahle kahle uqeqeshelwe ukuthi uyiphathe leya nkampani, futhi akekho omunye ongakwazi ukuyirana kangcono njengawe. Yabo, ifa lakho leliya olinikeza ubaba wanikeza wena, so don't give up. And uZwelakhe usanako ukuthi cha bangixoshe kabuhlungu laphaya, and ukubuyela back kufana nanokuthi yabo kuzomehlisa isithunzi njani. Guys, hayi kusanjalo nje uMkhize phela uDumsana, ayi uyasithanda isihlalo-ke sikaZwelakhe. Ngathi uthanda kakhulu baba omdala ukuthi nje uyarawunda ngesihlalo, yabo, azibone ewumnumzane. Kodwa-ke umsebenzi ohamba nawo konke lokho cha. Ngathi akawuthandi-ke umsebenzi, uthanda nje ukuthi kuthiwa boss Dumsani Mkhize. Guys, ufikile kuMambokazi-ke ehamba nommeli wakaGambu. Hhayi, wathi ngingakusiza ndodana. Wathi yabo baba impela mina ngu-Mr. Gambu. Wathi awu Gambu, washo wamthakazela, uyazazi ney'thakazelo zakaGambu. Wathi ngakusiza ngani? Wathi hhayi ngize lana nje ngizosho ukuthi cha, ngathi awudingeki kule nkampani ngoba ungene, yabo, ngesandla semfene, like awuhambisanga imigomo nemibandela eqondile. Wathi kusho bani? Ukuthathephi lokho kusho? Wathi mekuwukuthi awuhambi la ngizofika-ke ney'ncwadi ey'shoyo ukuthi kumele ngikukhiphe la ngokomthetho. Wathi uyithathephi lezo y'ncwadi? Ufunde kiphi yona i-University yase-Hillbrow. Lalela lana-ke mfana, yabona le nkampani yakaMkhize, ngumkhize mina, angizwa ngithini? Ya, so le nkampani le okuyinkampani eyavulwa ubaba. Wayishiyela-ke thina amadodana kaMkhize. Ngakho-ke akekho umuntu ongangixosha la, sezwana. Ya, onikini ngiphumeleke. Nangampela wabona ubhuti wabantu ukuthi cha, le ndoda inolaka. Wakhetha kona ukuthi aphume engaze ephume esetholwa amachaphazelo ey'mpama. Hhayi, uMambokazi-ke walandela naye ngemuva ebona ukuthi ayi cha, uzamile ukulwa elwela indodana yakhe kodwa-ke wahluleka. Guys, kodwa-ke kusamile ekutheni-ke ngisho ukhethiwe ushilo kuZwelakhe ukuthi lalela, ubaba wakushiyana le nkampani ingenje. Naye uma ngase kuthiwa uyavuswa manje kwabalele, kuthiwa akabuye azobona le nkampani uzothuka ngoba uyivusile Zwelakhe yama yathi mpo. And ngalokho-ke uwena udeserve ukuyirana eyakho le nkampani. Kodwa-ke uZwelakhe usasho ukuthi-ke kodwa ngisiyena uMkhize. So ngeke ngikwazi ukuthi-ke ngirane inkampani yakaMkhize. Kukhona abantu bakaMkhize abayifunayo, mina ngibe ngesiyena wakaMkhize. Yo guys, kumapeketwana. Kodwa-ke asike sithule sibone ukuthi bazokhona yini abakaMkhize
ukuyirana leya nkampani without uzwelakhe. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like, and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile ngiphathela amazwibela eKobaba ngomhla ka-25 August. Hhayi-ke guys, uMusa usondele kancane nje eduze kanina, kancane nje. Wambuza ukuthi ma, cabanga ukuthi wenzani? Washo